Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Nginibingelele ngiphinde nginamukele bafethu kuphina kuphila nibole khona i-TV yenu engonqa phambili Zwide Media TV. Namhlanje bafethu ngiphethe igagu lasophongolo. Umuntu enimthanda kakhulu bafethu uGatsheni ufikile la wagila imanga ngibone kusukuma ogogo amakhehla obaba. Into bebebaningi abaqulu bafethu kodwa kuthe mangena uGatsheni kwenzeke imanga. Gatsheni mfethu ngikubingelele ngiphinde ngamukele khona la kwiZwide Media TV. Ngiyabingelela la kuvela khona lo mbukiso. Igama uGatsheni ngidabuka uphongolo. Umnikazi wamahithi nje noma ungayibeka kanjani yabana. Mfethu wenza ngani mfethu ngibone ukuthi mawungena estage kwahlanya wonke umuntu nibaningi ningabaculi nijabulisa abantu kodwa kuthe mawungena wena kwasuma ngishiza lukwazi namakhehla wenza ngani mfethu imfihlo yakho? Iqiniso elingephiko lelo noma nje ngeze kuba bikho phela umunye ongafakaza ngaphandle kwethu kodwa kwenzeke kuvama ukwenzeka vele ukujabulisa abantu umsebenzi wami kusho ukuthi umsebenzi wami ngiyawufeza kahle kahle ngiyasichitha isikhathi la ngifocus entweni engenzayo ukuze ngikhiphe into eyiyo ukuze abantu bengaphoxeki. Mfethu umculo wakho isikhathi esiningi uyayushaya ingoma ezibathintayo abantu ingoma enomlayezo wonke umuntu orelathayo uyayiwenza kanjani mawubhala? Kuze kube fishane nje uma ngifuna ukubhala ingoma ngawe ngiyashintsha ngibe nguwe kodwa ngithi nginguwe ngibe ngiqoka umzimba wakho kodwa ngibe useUGatsheni. Lokho kwenza ukuthi kube lula ukuthola inhliziyo yomuntu. Ngicula ngeenkinga zabantu ukuze kube lula ukuthi abantu belapheke lenkinga basebebhekene nazo. Yilokho nje kulula mfowethu. Mfethu ngiyabona ukuthi ubekile la kade ngizama ukukufuna abantu bayakuvimba ngapha nangapha utholakala kodwa finally size sakuthola. Mfethu ungathini kumuntu obukele ucabanga mhlawumbe isupport oyitholayo yanele kubantu ngendlela unomlayezo ngamculo wakho? Angikwazi ukugxeka umuntu ukuthi waye ngangisupport ngoba kusuka kuye ngaphakathi kodwa ngiyacela ukuthi abantu umuntu ongakanaki eqhubeke nake lento le ayingabukhosi akusikho ukuthi fanele ube nabalandeli abaningi nezikipa eziningi ukuze ukube ukuthi umculo wakho uyaphila. Umculo wami uyaphila kakhulu uyabakha abantu ngiyayakha imizi ngibuyisa ithemba ngiyabajabulisa futhi nabantu okusho ukuthi umuntu ngisacela ukuthi efocus noma kuthiwa ngibani okhona lapha ekhaya akafocus kunawo umculo uyaphilisa ngempela abantu belike ipage lami ipage uGatsheni igagu lasophongolo belike nje lelo page bazothola ngikhona ukuze bekwazi ukuthola ama-update nani eyenzakalayo. Mfethu nje sesivala igcineni ungathini kuyiciko umuntu osafika la kuMaskandi umlayezo ongamshiya nawo? Okubalekile ifocus umuntu uma engafocus ugcine lose. Kubaleka kakhulu ukuthi ufocus entweni oyenzayo futhi ubuke ukuthi igame ihamba kanjani ukuze ukwazi ukuthi uphumelele ngoba ngale kwalokho ungagcina ucula nje noma uculela iziklip. Okubalekile ukuthi ufocus emsebenzini owenzayo futhi uthande uzokwazi ukuqhubekela phambili. Siyabonga kakhulu mfethu isikhathi sakho. Kubonga mina bafethu abantu abaphila.